Kanzakwethu sesiphinde sawalanda futhi amavidiyo kaNcamalala la esikhulumela khona ukuthi why elwela imembership ye-ANC. Ubelokhu ekhuluma-ke kuma-campaign ekhampayinela umkhonto wesizwe ukuthi yini eyenza ukuthi alwele imembership ye-ANC. Namhlanje siyabona lapha ey'nkundleni zokuxhumana babhizi abantu balokhu benza ihlaya bethi upresident we-MK ukhalela imembership ye-ANC. uZuma akazange asho ukuthi uyayishiya i-ANC. I-ANC exosha uZuma. uZuma wathi usayokhampeyinela i-MK party, uzovota ne-MK ngezimo ezithize-ke ayibonayo yena ngaphakathi ku-ANC engasahambi kahle. Manje namhlanje-ke ingane zakwethu sithi asiwalande lamavidiyo siyicacise lento ukuthi ningadideki ingane zakwethu. Bazama ngayo yonke indlela manje ukuthi uNcamalala bambeke njengomuntu ongazazi ukuthi wenzani, yini ayifunayo. Akashongo uZuma ukuthi uyashiya ku-ANC. Wathi yena ngeke aze ayivotele le-ANC kaRamaphosa. Into eyaphuma emlonyeni wakhe leyo. Ningadideki ema-MK amahle. Isabambe ngakho. Thina as ama-members e-MK siyazi ukuthi uNcamalala wakubeka kwacaca lokho ukuthi yena useyimember ye-ANC. Yize sebemxoshile kodwa yena useyimember ye-ANC. Waze washo wathi i-ANC yabamxoshe kuyona i-ANC kaCyril Ramaphosa. Kodwa i-ANC yobabamkhulu ama-ancestors akaxoshiwe kuyona. Manje-ke babhizi-ke abantu balokhu beperpetuate lento ukuthi upresident we-MK ukhalela imembership ka-ANC ekubeni bayaxoshwa yonke leyo nto. Akuthi diki lapha kithi nganzakwethu, because siyazi kahle kamhlophe ukuthi uNcamalala imishini yakhe wathini ngayo. Nakuqala umkhonto wesizwe ubukade ukhona enganzakwethu, bekuthi makuneyinkinga ku-ANC umkhonto wesizwe owabhukula wakwazi ukulwa ekuthenini amabhunu azayibeke phansi intambo ekutheni bavikele inhlangano ka-African National Congress. So ubaba Ncamalala-ke namanje ukubeke kwacaca enganzakwethu ukuthi kahle kahle njengoba lapha ku-MK party kodwa imembership yakhe ka-ANC uyoyilwela because emzabalazweni ubekhona ka-ANC belwela abantu abamnyama. So-ke namhlanje kunabantu-ke abaloke behamba besaphaza ama-propaganda lana ukuthi uNcamalala akazazi, uNcamalala uyi-MK kodwa usakhalela ukuba yi-ANC. Asinankinga thina ama-members e-MK. uNcamalala wasi-addressa kahle, sayibamba lento ayisho. Ivele u-ANC awunayinkinga ingane zakwethu, singakhohlisani. U-ANC awunankinga. Inkinga abantu abalid u-ANC. Akekho ongakwazi lokho. Ama-leaders ka-ANC ane-problem, but u-ANC awuna-problem ingane zakwethu. So yilokhu kokusho ubaba Ncamalala kuningi okuspreadwa la kwi-social media kuyofanele ingane zakwethu sivula amehlo. I-propaganda idla lubi. Abanye babhizi ngoFloyd, abanye babhizi ngabantu abahamba bayotoyitoya lapha nenkandla ngaphandle. Kuningi ingane zakwethu. Okubuhlungu kakhulu, kubuhlungu isizwe sakithi esimnyama bethi abanye abantu belwela inkululeko yomuntu omnyama babe bhizi bona baxibhana nabanye abantu abamnyama balwela inkululeko yabantu abamnyama. Babhizi abelungu benza zonke izinto. Naku namanje kuthiwa kuzo-retrenchwa abasebenzi inqwaba. Makwahlanganisa u-60 nje akufunala uzohlanganisa ngisho u-60, 58 kuya ku-60 sekufanele ukuthi uphume emsebenzini osebenza kuwona. Kodwa ePhalamende sinabantu abano-8 years abahleli ePhalamende abahleli ngenkani. Barithaya nini bona? Kanti le mithetho isuka ibekele obani? Because phela ma uyi-leader fanele kulide sibonele ngawo ukuthi ngempela lento osuke uyikhuluma isuka iyona. Awukwazi ukuthi ungafika ukuthi abantu mase beko 58, 59
60 sekufanele ba retire kodwa wena no 8 years uhlele eParliament awunyakazi. Hamba kanjani isystem yase South Africa kanti zakwethu? Lemithetho isuka ibekele obani? Yizo zonke izinto esikhuluma ngazo eSouth Africa ukuthi ke izinto ezingahambi kahle kubantu abasiholayo abaphezulu. Yizo ke ezenza ukuthi sonke zakwethu besama members kaANC sikhishwe yinkinga esizibonayo nathi ukuthi akusalidwa ngendlela ekakade kuvunyelwene ngayo kwasekuqaleni ukuthi ANC izokhulula abantu abamnyama. That is why siphumile ke kuANC nathi sayimanqiweni sawuhlala eceleni. So uNcamalala kusasa mangasathi uyabuya nje manje ubuyisela uANC wabantu not uANC wama individuals. Asinankinga naleyo nto thina eNganzakwethu because asinanqa nenhlangano. Inkinga esinayo sinenkinga nama leaders asathatha iorganization ayenze yawo. That is why saphuma kuyona. Ilele lapho ke indaba eNganzakwethu. So akuzosixaka ke kakhulu lokho sikubona kuloke kugijima lapha ku social media ngoNcamalala kazazi uyiMK upresident kodwa ufuna futhi imembership kaKhongolose. Sa addresswa eNganzakwethu sikhululekile ngalokho and ipropaganda angeke isaphinde isebenze kithi eNganzakwethu. Khohlwane ngeke iphinde isebenze no ispreader nozeniphelele idata sihleli la kwa MK and siyayazi into esifunayo. Ngisho ningasithuka ngisho ngenzani asinankinga nje nalento esiyiyona. Wonke umuntu unelungelo eSouth Africa lokuthi ahlale la izizwa khona ukuthi ukhululekile khona. So into engizoyenza manje kubantu esithi must engage kanje uthola ukuthi bafika la sikhuluma indaba zaka MK uthola ukuthi sibatshelile sisayiqala ivideo ukuthi sikhuluma nama MK members aqhamuka umuntu esefika la esezokhuluma ukuthanda kwakhe sizoba blogger labo bantu manje eNganzakwethu. Asisakhuluma kakhulu because asifuni ukunegotiate nabantu esibabonayo ukuthi kusemnyama la kubo. Ngizoba blogger eNganzakwethu. Ilokho engizokwenza because avoid lento ukuthi siloke engage sichithe isikhathi nabantu siloke sichithe isikhathi nabantu esibabonayo ukuthi basibambezela kwe revolution yabantu abamnyama. Siyablogger nje manje. Asisakhuluma kakhulu because masiphendula futhi kuthiwa abantu beMK bahlaza abantu beMK baneyinhlamba noma ngethina ke sonke but ke abanye bayiphendulela ngendlela yabo kodwa kusuke kwabantu abasuke begxiba iMK because loke nje iMK yabakhona wonke umuntu even ngisho abantu abamnyama basukuma babhekisa imicibisho lokho MK balwa nerevolution yabantu abamnyama. Ngeke ubezwe nje bevula ama content abantu noma bevula live begxeka belungu babhizi neMK kodwa bayabona isimo eSouth Africa ukuthi asikho right. Lokho kungeke usebenzele eNganzakwethu. Sizoqhubeka sihlupheke eNganzakwethu. Okubhlungu kakhulu abelungu bayi-implement izinto zabafuna ukuyi-implementa ziyaqhubeka ziyaphambili. Nansi ne-New World Order sifikile. And abantu bazokhala inyembezi the way ekuzokwenzeka ngakhona eSouth Africa. Bothi beqamba bevusa amehlo kobe sekunzima kakhulu eNganzakwethu.